Umsunguli umcimbi wezindondo i-The Next Billionaire Awards uLungile Mbili uthi ufuna ukuvala igebe phakathi kosomabhizinisi abancane kanye nabathengisi abakhulu ukuze-ke imikhiqizo yabo bekwazi ukuyifaka ezitolo. uMbili usho kanje namuhla ethula umbukiso wosomabhizinisi i-The Next Billionaire Business Expo nezobanjelwa-ke egama lakhe ogwini oluseningizimu nesifundazwe ngenyanga uZibandlela. Osomabhizinisi abahlukene ngaphansi komasipala wesifunda ugu bazoba nethuba lokukhangisa imikhiqizo yabo kubadayisi abakhulu kumbukiso obizwa nge-The Next Billionaire Business Expo. Umlando Creatives namhlanje uzolonja The Next Billionaire Business Expo and si-announce nama-nominees of The Next Billionaire Business Awards. So Next Billionaire Business Expo ila sihlele khona uhlelo lokuthi sifuna ukubridge the gap between the SMEs and the retailers because osomabhizinisi bakhulile kakhulu kodwa inkinga ama-products abo awekho accessible. So sihlele ukuthi-ke asihlanganise osomabhizinisi nama-retailers with ama-setters azoba banikeza ama-masterclass bezokwazi ukuthi befunde ukuthi idingakala ezitolo ngoba mawungabheka kahle msakazi lento yokuthi kunzima ungene ezitolo into enzima i-compliance. So yingakho sithi-ke ama-retail sitters awabafundisi ngokuhlukana kwabo from u-agri-sitter from u-F&P sitter ngokuhlukana kwabo nje no-wholesale and retail sitter. Ngomhla ka-4 kuDisemba sizobe sine-expo and yila kuzobe kwenzeka wonke lo msebenzi bese kuthi ngomhla ka-5 Disemba sizobe sine-Next Billionaire Business Awards. Kumnandi kakhulu ukuthi-ke sihosta the 6th annual. Ongumsunguli walomcimbi uthi kuningi abakwenzayo ukuqinisekisa ukuthi labo somabhizinisi bakulungele ukufaka imikhiqizo yabo ezitolo ezinkulu. Ngoba nje siprepare i-Business Expo sike sahlangana nabanye omasipala abaphansi ko-Ugu District sikwazile ukuthi siqale senza ama-activation with i-partnership with omasipala emzo abantu sesiyenzile kodwa umdoni nomzumbe sisazowenza khona ama-build up. Inhloso yokwenza ama-build up is to make sure ukuthi we select those businesses aba-ready for i-retail. Bahlukile kosomabhizinisi khona basakhula khona sebekhulile khona sebedinga i-market ingakho senzele umcimbi and ngonyaka ozayo sihlele ukuthi sizoba nabo somabhizinisi bonke abangaphansi kwe-Eastern Seaboard. Ngokwamanje nje is-only Ugu kodwa ama-representative awo wonke ama-districts under Eastern Seaboard azobe khona. Kanti lo mbukiso wosomabhizinisi wasekwa umasipala iRenkonyeni. Umcimbi lo esihlangene ngawo la namhlanje nesokwenza ilaunch yawo uhamba ezinyathelweni zethu njengane-Renkonyeni la khona esine-Virgin esebiza ngokuthi i-2036 Virgin. Ku-2036 Virgin into esikhuluma ngawo la ukuthi sifuna ukwenza le ndawo yase-Renkonyeni ibe indawo yeyivakashi lokho sithi phecelezi is a prime tourist destination. So uma ngabe-ke sinomcimbi onjengana lo umcimbi lo ozoheha abantu basondele kuyona le ndawo kusho ngamanye amazwi asivelanga nje sawukotela lo mcimbi kodwa siwubukile ukuthi ngabe lo mcimbi uyasenzela inthina lento thina esifisa ukuthi asiyenze. Isekela Meya uShangi uthi banazo izinhlelo zokuxhasa osomabhizinisi abancane. Akhona-ke nama-funding esiyaye sibe nawo njengamanje ikhona nje i-funding esizoyikhipha okuyi-funding yabantu besifazane siyayisibiza ngokuthi i-funding ye-women in business. Ngamanye amazwi iqondene ngqo nje nabantu besifazane leyo funding into engiyithanda kakhulu kuyona ayibhekile kakhulu umuntu osevele osenalo ibhizinisi kodwa nomuntu one-idea nje ibhizinisi lokho esibiza ukuthi it's a viable idea lowo muntu uyakwazi ukuthi ayi-aplayele. Bengithi angithinte nje ezimbalwa kodwa ziningi izinhlelo esinazo. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze-1 KZN TV ngibika ngisegama lakhe.